Thokozani makhehla, thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. Igama lami Moyane kaNkosi. Qhamuke Soweto. Today sikhuluma ngemithi ehlukahlukene. Kodwa ke today sikhuluma ngentelezi. Right. Intelezi ziningi zihlukahlukene ngendlela eningi nje esikhandwe ngakhona, esihlanganiswe ngakhona, and so nakubuya ukuthi wena ufuna intelezi enjani ukuthi ukusize ngani. Kodwa le ngiphethe today is isebenza ngabantu abakuthi ke manje abanesichitho, right? For instance, you went to different kind of healers, ugezwe intabeni, ugezwe emfuleni, ugezwe konke lokho, but still you do not get solutions. Still your problems they are not resolved ngale ndlela efuna ukuthi ziresolve ngakhona. Isichitho sami ngokuthi sihlukene. Now sinesichitho samadlozi, sinesichitho sabantu, sinesichitho sokuthi ke manje izinto zakho zibambekile nje ngendlela exakile, angithi? That's i-conflict yamadlozi, i-conflict yabantu, it's a conflict of spirit, right? Le nto isebenza ngendlela zakuthi ke manje mawuzogeza ngayo isusa konke la isichitho sicala khona, ngoba manje ngesinye isikhathi thina zangoma sinokuthatha nje sikhe phezulu ngoba ngithi hayi ngoba ngibona isichitho esikhandwe ubani bani, no, ithi ngiyogeza imfundo ngisuse kade la uqhamuke la siqhamuka khona kahle kahle ukuze size fike lapha kuwe kwenzakaleni, so that ukuthi lo muntu lo athole access ukuthi akushaya ngesichitho iqhamuka from your ancestors, they allowed it to happen. So naso kwenzakala ngendlela zokuthi ke manje they formulated ngaleyo ndlela ukuthi whoever okushaya ngalesichitho lesi they grant access ukuthi sifike kuwe, but na ukuze ilungiseke kwamele kulungiswe lamadlozi lawo anesichitho bona, ngoba manje we have in our families abantu abahambe bazilile, sinabantu abahambe bafona indlela, sinabantu abayihengile, you understand? Sinabantu abashone ngendlela nje eyiningi ehlukahlukene. Now all this creates darkness within your spirit. So now for you to be at ease, for you to ukuthi izinto zakho zame ngendlela efanelekile, let's say for instance uhambe 5 different healers, your situation nje ayibonakala ichachike the way ukuthi ufuna ukuthi khathe ngakhona. So na lentelezi lesebenza ngokuthi ke manje ifuna ukuthi uyogezwa ngayo, uyabona nombala khona nje ohlukile iba mnyamanyana ngendlela ukuthi ke manje ayithinti isimo sakho somzimba kuphela, ithinta even your spirit. So now when uyisebenzisa isebenza ngendlela ukuthi ke manje kwamele uthole imbuzi, kwamele usebenzise ngembuzi, it's because of now kwamele igeze amadlozi wakho, kwamele igeze i-situation wena muntu okuyo, kwamele igeze whatever isichitho esike sakhandeka emndenini before izogeza isichitho esenzwe umuntu ophilayo. Ngoba manje umuntu ophilayo vele you can tackle it in different ways, but now yabona manje isichitho sabantu abadala, it's a problem in a sense whereby it's hard to tackle, it's hard, you must find the loopholes ukuthi kahle kahle sephuma phi siyenzwe kanjani nakho konke lokho, because of izichitho zenzwa ngendlela eziningi ehlukahlukene. Bangakushaya ngesichitho nje somkhovu, bangakushaya ngesichitho sesilwane semfene, bangakushaya ngesichitho esiningi nje ehlukahlukene, bangakushaya ngesichitho sokuthi each and every single time you think about death isichitho naleso, you understand? Ubona izinto zakho nje they're in shambles azihlangani. It's because of now awugezwanga kahle, kwamele kugezwe leli dlozi elivumele this chitho ukuthi sibe khona empilweni yakho, this particular person who granted ukuthi isichitho singene empilweni yakho okumele ukuthi akuprotect and abheke impilo yakho ngendlela efanelekile, kwamele kugezwe yena or kwamele asuswe ngoba manje kusuka kuba idlozi elibi. The reason being that kuba namabhathi kuba nakho konke, it's that idlozi lakho likuflathele lijikile manje, that causes ukuthi manje abantu nama enemies bangene empilweni yakho to mess up your life. So na into kumele ukuthi yenzakale is that kwamele uyogezwa ngembuzi, it's either emfuleni or kwamele ugeza ngembuzi, it's either entabeni, kuya ngokuthi lento le iqale ngakuphi, you understand? It's either lo muntu ukhande lesichitho lesi asesigangeni, we have to take you there. You tell umuntu ukhande lesichitho asemanzini, we have to ukuthi emfuleni ukuthi sisuse lesimo lesi ohamba naso, sigeze lesithunzi lesi. Sinabanye abantu abasebenzisa ithunzi zabo ngendlela eningi ehlukahlukene, meaning that
basebenze your shadow as it is. So wherever you go, uzohlezi ulandelelwa amabhadi. Wherever you go, uzohlezi ungathandwa abantu. Wherever you go, you can even relocate. Still uzolandela isimo esesilwane, still uzolandela isimo esibhedayo. Ugeze wageza, but the main problem is that bageze wena, kodwa your shadow as it is, basebenzise your shadow ngendlela enye exakile ngokuthi ke manje mhlambe bayisebenzisile and bayithatha that shadow of yours bayisemathuneni so that ukuthi izinto zakho zingahambi ngendlela efanelekile. Khona abantu abahambi bebathwele. You need to cleanse that as well so that ukuthi izinto zakho zikwazi ukuthi zibonakale zikhanye ngendlela efanelekile naso yini kuba isichitho. So now this is a problem solver in a sense yokuthi ke manje whatever problems you have in your spirit zizokwazi ukuthi zisuke permanently so. Because manje you try to go to the rivers, you try to go to the mountains, but there's no solution. But now, yenzo ukuthi ke manje le ilanda amadluzu wakho la ngakhona la ba granted isichitho senzakala. So now it's going to solve your problems ngaleyo ndlela le. So uzongena treatment 3 days treatment for it. Then after that uyagezwa ngendlela efanelekile, and after uphuma emfuleni or after uphuma entabeni uzokwazi ke manje ungena 3-day treatment. Then after that isimo sakho sohamba siqhaqhe sibonakala, kusebenzwe ngisho nesithunzi sakho ngendlela efanelekile, kusebenzwe wena bese uyagcatshwa bese uba right ukuthi singasaphinde sibuye. Right, isebenza ngaleyo ndlela le, but you cannot consume it, you cannot ukuthi uphalaze ngayo. The only thing that you can do with it, you cleanse, uyageza, uyafutha, but awuphalaze. So now isebenzisa abantu abaningi abahlukahlukene from engane encane kuya kubogogo kuya kubokhokho. It doesn't have any age restriction because of now nengane encane ungasuka ke manje lese wena you are a mother, you bearing the child, uzophuma nechitho zakho, uyakwazi ukuthi umgeze futhi manje ukuthi akwazi ukuthi abe nempilo ehlazekile, akwazi ukuthi abe nempilo ebonakalayo. We all have the problem. Khona abanye abantu abana inkinga zama miscarriages. Hlezi uyazala like yabamba isibethu sakho siyabamba but still siyachitheka cho isichitho leso. So now kunesilwane esifeeder from your womb esenza ukuthi manje ingane zakho zichitheke zonke. So now you need to get cleansed ngembuzi ukwazi ukuthi lesimo lesi sikwazi ukusiphele sibonakale dedu bomnyama kuvele kukhanya. Thokozana.